Hawe lo wesifazane khanya umuntu wesifazane ukhanyisa obelanga liphuma ekuseni lihle lethe ithemba ezimpilweni. Uwe lo zalwe wenziwa ngokuhle okusabekayo nokumangalisayo. Uyimbalende eqhakaza ubusika nehlobo engashi. Zimpande zakho zigxilile emhlabathini zibambelele ejuleni komhlaba. Nasikhukhula sifike sihluleke ukusikula. Hawe lo wesifazane mbali enhle njalo. Sifazane esihle nzala abantu ezana uthando. Ozinseka zakho ziyazela uma zizukhala komntwana. Wena ozalela izizwe zonke khanya ukhanyiselena laba basebumnyameni abangenathemba. Othando baluzwa ngendaba njengesikhathi zobandlululo. Ozinhliziyo zabo zipholiswa ngowesifazane onothando nezinseka. Onhliziyo yakhe yanele bonke abantu abasemhlabeni. Othando lwakhe lwanele bonke abantu basemhlabeni. Khanya ukhanyiselena lolo wesifazane ongazibone ngowesifazane onekusasa. Muphelele ithembo nalo naloluthando ombathiselwe nguJehova. Iphume ezimpandeni zakho umjuliso othandweni lakho. Umhlaba ulihlane ngaphandle kwakho. La unyathela khona ushiya umaka wokukhanya nothando. Wena la ukhuluma khona kuyezwakala.
ngiyazenzela mina ngibheke phambili ngoba uthembekile noma ngihamba naye ngimthemba ngisho ngamboni kube ngathi uthule kanti cha akasathule uyintombi kahle